yang nenyembezi. Ya, manike nesikopho sembuzi. Uklefu ufana istrata kumphethe igani. Yes, wafana ibhare robotini. Wathi kenqi kwaphuma umphefumulo endodeni. Kwakhala ithayi wafaka uthayi. Wasenza uthisha ophethe ithoshe ebumnyameni. Ingephahlaza ngiyadubula, anginanhliziyo ngiyabulala la ngidlula khona. Angithi Clover sewuyangithola ukuthi njani ngudevil injendala. Uyazi time alala ngikhosa, lo mama wami kangalaleli ngabamameli. Hey, ubheke manje senginjani, senginjendala engalalele nganangqondo. Mafika khona kushuba izinto kugcwala igazi. Yabona sayitsheni babaleka, ayinesiboshwa isaba ngisho ukulala nami. Ngendlela manje sengiyona, sengiyasaba ngisazi ngenzeni. Nalezi ngane ziyangihlonipha, awubeke nje sezingithathela phezulu. Zingithatha njenge-role model, angisi-role model, ngiyi-red devil. Ye-government ngicela ungisize, ungigcine ejele ngifele khona ngingasaphumi. Ngibe nendawo yami ngedwa la ngizohlala khona ngoba ngi-dangerous. Ngibe nendawo yami ngedwa ngoba mangihlala nabo mina ngi-dangerous. Abantwana abancane abasayigele hlalana esikoleni. Ningazongibheka njengomuntu o-right la, ngiwumuntu o-wrong la. Niyangithola mos? Uyabona lento ise-center, wangena e-center ngeke uphinde uphume. Umlilo futhi ubuhwanguhwangu lo, wangena khona mfana uyokhala umamakho. Yokwenza ubani, yosizwa ubani, yobhekwa ubani. Yosizwa ubani, yobhekwa ubani, yosizwa ubani. Umama wayengitshela mamameli. Ilama taxes swabemayo kudrayisikopho kuduma ingqondo sidubulane. Obheke manje sesinjani, sesimkangala izinto ey'ngamameli. Uye bafethu lento esiyiphilayo ngalento yama-drugs. Manje siyosizwa ubani, siyoncedwa ubani, siyobhekwa ubani. Manje siyosizwa ubani, siyobhekwa ubani, siyoncedwa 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 ubani.
Insonto tinyembezi ihlala ikhala njalo igazi. Ngaqonda mama wami ngase ngivula i-secret. Ngathi mama nathi but napa abantu behlala ngami bamtshela ukuthi mina ngisela ingane. Kodwa mama wena nobaba niyeza ukuthi ngangisejele. Umama wami wathi asishone eBarakwana. Kwadonsa iblood yami, kwadonsa iblood yakwasha. Zathuma wabona uClef ukuthi sekushile, oh sekushile, yeah sekushile, hayi sekushile manje, sekushile. Why?
obakade